Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uspint. I guess it's uspint yabo wenzela TV show yakhe ngoba phela vele sesiyamnika ukuthi TV show yakhe usine uyamcuphisa kodwa mayengayeka ukucuphisa usine kule TV show kungacaca ukuthi kahle ishow ekabani. Asiphumeni lapho nangu Queen Loli angisena khumbula ukuthi uQueen Loli ungena la ku uthando nesithembu ku season 7 ungena nje uma kade bona Umpumelelo ungena obishini wahlangana noma kade bona wahlangana Umpumelelo akamshelanga makade bona wahlangana mina ngizothi bukani indaba yaQueen Loli icaca ba uyabona ngoba manje indlela ezwakala ngayo isinobuzali isinobu parenthood isiba nokuthi ingane yami innocent warawara cha untombazane lovela manje eshusa Umpumelelo ekhuluma naye ezethi baby siya kwipool ngeke nginifakele ivideo ngoba la eqaleni ngesikhathi sengivalelekile kwakuyindaba zama-video manje ngizasho ukuthi akube yizwi lami kuphela ivideo evezwa ugeli lo ngasuke wa-actor kwi-House of Zwide usazoyoqalaza kodwa mina ngimaze lapho ugeli before ivideo yakhe le etrendayo ivideo yakhe etrendayo ngiyazi kuqala mase ngazi udaba lakhe lwa babes wodumo nalapha ke kuma-video manini yegazi ngoba usenithi wena fix wawufuna lapho kuma-video lapho kuye kwaba ne-debate enkulu ku-social media kuthiwa ku Big Brother Mzansi ayivali ishower hour ngoba ishower hour ngazi kanjani kwathiwa nje la eSouth Africa asina similo ngoba omzala njalo nabo benza uBig Brother omzala bathi ayivali ishower hour because yini kuvezwe izinqa ngase ngahamba ngiyobuka ishower hour ngoba bengasaveli lapha ngathi ngifuna ukubuka ukuthi yini le eyayihlukile kwishower hour ku Big Brother lo mdala nalo Big Brother lo wompho ngabona ke ishower hour ke yompho bekukhona la ku social media bebesathe ilo izithombe lapha uzakuza kwishower hour behlobisa izinqa so ngoba kuvela izinqa ke la ngibheka khona ishower hour kuzovela nabanye abaveza izinqa zabo nawo ngontombazane njoba ngisho ukuthi hawu wuyi uyabona nje mangathi Big Brother Mzansi shower hour angithi ivideo le shower hour ngoba inezinqa ingena kulawa ama-video lawo aveza izinqa naye nazi izinqa zakhe online manje ke sengathiwa Umpumelelo yena akazi ukuthi usisi ubuye odlala OnlyFans angithi OnlyFans noma OnlyFans yena lo play efuna ukuthi twerk akakazi Umpumelelo lokho Umpumelelo uyayithanda ingozi kodwa mase bemenze ingane yena uyingane ngokweminyaka kodwa izenzo zakhe ngathi ufuna zonke ezinye izinto bukani ukuthi uQueen Loli igama lakhe selicaca kanjani uQueen Loli akazange abiza Umpumelelo waya Queen Loli emazi ukuthi ubani uthini ku social media ngendlela afanayo afike ngaye kugeli ngaphandle imayizothi Umpumelelo cha uyangisiza ku darling senza ini sifuna ukutrend ngoba kuze ishow ngoba ngeke Umpumelelo esitshela ukuthi yena ufike kuntobazane engamazi ukuthi uyatwerka online unezithombe zakhe la abambe khona izinqa unezithombe la aphoze wenza show ukuthi bukani izinqa zami akakazi lokho Umpumelelo mase kufika kuthando nesithembu sekuzothiwa njalo Umpumelelo waba nenkinga egoli Umpumelelo egoli uyoyifaka inkinga nabamlande futhi hayi abamlande yazi into aseyenza kwenze njani nyabo umzala wethu lo ade eyaphesheya nje uke naye wayishukumisa iCountry ngomdanso angithi siyayazi indaba yakhe naye amantombazane amnamathela kanje yena uyawathanda amantombazane siyam-understand angise sibadala angifuni ukuthi nichaze kabi siya-understand ukuthi vele yini ezomenza azizwe kamnandi mayelandelwa amantombazane futhi amantombazane mayesondela kuyo Umpumelelo sesinikeza leyo vibe phela manje hayi ngeke guys hayi sekwanele
sekwanele. Kodwa le video into ebengiyenzela nini ukuthi nginichazele ukuthi yacaca indaba yaQueen Lweli. Phela manje sekwenziwe ngathi uQueen Lweli uyena oyisigebengana, uyena utsotsi. Ngobani? uMakadebona. Shuthi uMakadebona wabona ukuthi uzosebenzisa uMpumelelo ngazi kanjani. Nakuba uQueen Lweli ingamthetheleli-ke endabeni yokuthi yena wathi Mseleku. Wasuke wasifaka emqondweni wokuhleba ukuthi umseleku wakabani, uyabo. Kanti nje yena wayezosho ukuthi uMpumelelo usibindi. Kodwa-ke hhayi ukuthi uQueen Lweli wama lapho ekhona wathagetha uMpumelelo. uMpumelelo uye endaweni azi ukuthi uyaphi. Nayo intombazane seyi-proof. Waba cleared kanjalo-ke uQueen Lweli. Nibone sekucacile. uMpumelelo uyingane kodwa ufuna ukuyibona la ifuna ukuyibona khona. Awu Mpumelelo eseze wabiza omunye ngesosha. Niyabona ukuthi ngempela umbiza ngesosha ngoba eyimisele ngokugagaza inhliziyo yakhe. Uthi nje isosha lakhe. Lobo ubusosha amnika khona ubusosha obunjani? Hayi bakwethu. Ulesihlanu ningangithatha serious. Mawungithathe serious kuba-ke yoba indaba yakho-ke kodwa phela mina ngiyayidlalela. Ngizokhuluma sengikhuluma izinto eziserious. Uyagijima uyombiza omunye ngesosha lapha yakho interview. Uyazi ukuthi usazokwenza izinto. Futhi ufuna laba abazosho ukuthi nangu uMpumelelo ade sinaye wenza ngamabomu. Yena ayibone isikhokho-ke. Hawe. Kanti iy'ngane zinjani? Zinjani iy'ngane? Yiminyaka yakhe siyabona kodwa useze waba ubaba wey'ngane phela. Akasele sehlonipha. Hawu. Akasahloniphi ngisho iy'ngane zakhe-ke manje-ke sesesidlulile ukuthi opartner bakhe obani. Ama-girlfriends akhe obani obaby mama bakhe. Iy'ngane zakhe zizokhula phela zibona ukuthi wena baba kodwa impilo yakhe ayinjani. Hayi Mpumelelo bandla. Hayi sithi siyaphuma kuye nangu esidonsele ey'ndabeni zakhe. Nangu kuGirl. uGirl lo ulapha ko-OnlyFans. Naye sezothi uMakadebona uMpumelelo uye kuye emazi. Lo Girl lo ilo wayefuna uBabes Soduma wathi nje uBabes la emthola khona uzomguquza. Ngoba wayesenze njani? Wayesezivezela ukuthi yena uyamazi lo Girl. Hawu nami ngamangala ngathi hawu kodwa ubukeka eyingane ubesehlushwe yini noma ngabe kuthiwa kwenzeka lokho ukuba ubethulile ubani obezomhlupha asazi. Nangu esedansa nomunye khona nje nomunye lo malume engamazi naye kodwa ngathi uthanda iy'ngane ey'ncane ade dansa naye njengoba eseshuthiwa uMpumelelo manje baya kwi-swimming pool. Ngeke ngize ngibosheleke nto ngoba ikhona ku-social media eyamampintsha ukhona. Nami ngaxaya ngathi hawu lo Girl ade trenda ngevideo enza into enhle kanje. Nangu lo malume lo omunye kuney'ndaba zakhe naye engazazi kodwa ezinama-slay queen phakathi ade dansa naye. Nangu uMpumelelo seshutha naye uthi baby siya kwi-swimming pool. Hawu ngotiritiri bakithi ngomkabhuti osebenzela ngathi into engizoyenza angisiza ukukhuluma iy'nkulumo ezakhayo nezokubekeza sengizovele ngibafake emshadweni ngibaphusele emshadweni ngoba uma ngikhuluma ngithi mina 1 2 no 3 ubone nivele nize lapha kimi nizongatheka as if ngi-against izinto zey'ngane kanti mina ngiyasho ukuthi kuyi-red flag lokhu kuyi-red flag lokhu. And yazini into eyingozi laba otsotsi laba esebebabiza ngoMakadebona ave benza sure ukuthi bayaqikelela. Lona ohleli ngethemba uye kothola ingozi. Imbi lapho into. Mina mase ngithi-ke acelweni ukuthi sho ngoba ilapha ku-TV. Ayibe nendawo yokufundisa. Kungabi sengathi siyayiziba ingozi siyibona. Nenze njani nivele nibaleke ngathi ngiyanihubha la comment section ningasasho. Mase kuvuke ukungakini-ke sekukhona-ke ningakuthandanga mase kuthi hayi leso ayifundisi lutho sengiyayibukela nami ngiyayibukela phela. Hawu angithi ngishilo ngasho ngisho ku-season 1 ngathi mina hayi bo abakhuluma indaba yokuthi nakho okubalekile
Ngobani? Impilo ibalulekile, ukuzivikela kubalulekile, ulwazi alibekwe luthi ubha kwi-TV. Ngingawalanda lawo mavidiyo ngithi bukana nikhomentanga. Ukuthi uma senibona ukuthi hayi asisayithandi isinto esenaqhamuqa ayifundisi sengiyanibhuka nami maxoki ngiyanibuka. Nisuke nitholeleni mangithi akukhulunywe lapha nge-sexual health, akukhulunywe ukuthi ukuyivikela kuthini, kufundiswe ingane, nisuke nithuliswe yini? Ngithi nisuke niqhuba lento yeni yokulwa lezi zinto eniyilwayo. Mase senibona ukuthi asisathandi sekuyimani qhamuka nithi hey bo, ingane ayifundiswe ngocansi, ayifundiswe ngezinto ezirong. Nami sengiyabuka ukuthi hayibo, labantu ngeke ngathi ngisihambisane nabo, laba bayajikelana. Kodwa mase ngibizwe ejele ngiyanibiza nami. Sihamba sonke ejele. Ngoba khona lokho besho njalo nje ukuthi wena fix uzoboshwa. Kanti ngizoboshelani? Ngizoboshelani ngempela? Hayi guys, musani kungisabisa. Hawu. Mina ngibathanda abazalwane abarong. Ngilobonisa ngizoboshelani khona manje. Yini engishilo manje ebophisayo manje? Hayi guys. Ningifakelelani uvalo? Phela manje lobo ngifakela uvalo mina ngizovela ngingaphinde ngiposte lutho ngiyithulele. Ngizovela ngiyithuleleke. Ngihambe ngiyojoyina iTikTok. Lana seninomqondo ukuthi ngifuna siboshwe. Sengizohamba ngiyojoyina iTikTok now. Lapha angazi ukuthi uTikTok guysini, mina yazi angizazi izinto ezintsha, ngazi lezi ezindala. Yikho kulula ngapha ngoba ngapha uvele ngirekhode ngiposte. Ku-TikTok kuthiwa angazi flit enjani, uwenze njani, beka ifoni kanje. Hayi ngeke. Mina ngikhathala nje kuma pictures ewodwa indaba yokuphoza. Yibo guysini. Niyabona ukuthi sasaguga, singabonanga ukuthi siqale nini ukuguga. Ngiyanqena manje uTikTok ngibuke lokho, ngibuke ukuthi hayibo ngobe ngikufunde nini lokho okwenza i-background kanje. Ngapha ngemuva khona into evelayo uyakhuluma ke la eceleni. Ngiyokufunda nini guys? Kodwa ngiyabona ukuthi seniyangixosha ngapha. Mina ngithandi mangikhuluma into yabo ngithi hawu lento engiyikhulumile iqondile mase niyayitwista njalo. Ngisho nalabo bathi unamanga, ngihleze ngichaza ukuthi avela kanjani amanga, kuvele kube yimi onamanga, kodwa ngiyachaza kwividiyo. Sekuvelile ukuthi shuthi le video awazuyilalela hlobo. Athi hayi ugejile unamanga, ngichaza khona lokho kodwa kwividiyo. Ukuthi buka lapha yakuthi i-TV show bathini, bakhuluma okungasile iqiniso. Buka namanje basaphinda. Yinto eyodwa le balokho besibambe nje ngestory esisodwa esingaphelele. Ngoba isichazwa yimi ayisazwakali. Masichaza ku-TV hayibo, nawe usubhizi lapha yakho comment section kuma page onke. Yezi yakhala, akukhali lutho, kwenziwa imali. Akukhali lutho. Lutho akukhali. Bye guys, sengiyanihemela. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.